Kubuhlungu ukubona umuntu omnyama wakithi ehuca ama-chain njengawo, mfethu. It's very painful ukubona udonsa ama-chain, ugcoke kahle. I would have wished ukuthi umuntu omnyama abe as successful as you are. I hope impi yakho, mfethu, iphele. Makuwukuthi bayakusukela bonke laba abakusukelayo, sidile nabo. If it happens ukuthi you get a chance, mfethu, ukuthi usitshele ezinye izinto eziyiqiniso zalabantu abasimoshela i-country kabuhlungu kanje, the likes of lezi zinto eshiyo ngabo babucele. We trusted ubabucele kakhulu. Makakhuluma ngesiphoyisa, udlula onke labantu abababiza ngabo minister, o Minister Mchunu no Khashalo shem, Khashalo shem kuyazizamela, kodwa akulungi. But we want you, mfethu, ukuthi empilweni yakho, kule-legacy yakho, ushiyele iqiniso eliyosilungisela i-country. Ngiyakuphaphatha, mfethu, ukuthi ingane zakho nesibongo sakaMatlala nesodlamini ingathi ungasebenzela ekuthenini makubukwa wena, kubukwa emuva, kuthiwa no, ekugcineni leya ndoda yaliphakamela i-country lakubo, yayolungisa, yabaveza abamoshayo ukuze silungise, singazitholi siyi-country eliphelele. Ube sharp, mfethu, ngiyabonga. Thank you, Ngiyabonga Chair. kakhulu. Thank you so much, the EFF. Until five minutes uh, past uh, five for the two speakers.